Wena ma ungitshela ukuthi wena imbangela eyenza ukuthi uma wami ongizalayo eshone, ngoba kade uchaza la ukuthi washona nge-depression ngenxa yokuthi walahlekelwa umntana. So ngamanye amazwi uchaza ukuthi wena wabulala uma wami. Uzama ukungitshela ukuthi wena wambulala uma wami. Angimazi uma wami, angibazi abazali bami ngoba ngimdala ngimngaka. Kanti wena wabulala abazali bami. Ubaba Alwandi lo wayeshade noma akuphi yena? Washona emva kwamaka Alwandi naye. So ngitshela ukuthi yonke leminyaka ungikhulisile kanti uyalazi iqiniso olifihlile. Abazali bami abekho namhlanje emhlabeni, angibazi abazali bami. Angilazi uthando lama wami wangikhulisa ngenxa yokuthi wena wabulala abazali bami. Awunabo abazali, ngikhona nobaba wakho usakhona. Kanjani ngoba usiyena uma wami wangizala? Ngicela ukuthatha leli thuba ngibingelele mbukeli weBlack Life TV kwisiqephu sethu sithi izinkinga zomndeni with myself uMlangeni uMagasela. Niyazi-ke kule show bafethu ukuthi sidinga indaba ehlangene ephathelene nemindeni rather. So njengamanje-ke sibhalelo sisomncane oseduze kwami uzositshela ukuthi ubani owakabani and ufisa simsize ngani as Black Life TV. Ngicela ukuthatha leli thuba ngibingelele sisawubona. Ngiyawusawona njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ngicela ubingelele umbukeli weBlack Life TV bese uyangitshela ukuthi uba wakabani and ufisa sikusize ngani. Sanibonani babukeli beBlack Life TV. Gama lami ngo-Alwande ngowakashizi. Namhlanje ngibhale la ka-Black Life ngoba nginenkinga engafuni ukusuka kumina. So kusukela ngisemncane nje benginamaphupho okuphupha umama edlala nami, ethi ngimbize ngomama, mengithi ngiyambiza ngithi auntie, athi cha ngibize ngomama mina. Lento ike yakhula-ke kusukela ngisemncane kuze kube yimanje. Ngingumfundi wase-UJ ngenza i-LLB. So le nkinga le ize yafika esigabeni sokuthi angisakwazi nokuthi ngenze izinto zami kahle esikoleni sekuyaqala kuyabheda. So njengoba ngila namhlanje ka-Black Life ngifuna ukuthola iqiniso ngokuthi ubani uma wami ongizalayo. Ngoba lamaphupho lawa enginawo lo muntu engilokhu ngimphupha akasuka esithombeni umuntu oyedwa unokungitshela ukuthi nguma wakhe engafuni ngimbize ngelinye igama but efuna ukuthi ngibe umama kuyena. So lento ngoba ike yangiqala nje bengilokhu nginokungayithathi serious ngoba ngisawumntwana and ayikho into engiyaziyo benginganathi lo. So kuye ngokukhula ngibona ukuthi lento le iyaqhubeka sengineyinkinga nasesikoleni. Kuthi ngonyaka odlulile ngihambe ngiyovakashela ugogo emakhaya sengisho yena phela ugogo uzala uma wami lo engihlala naye. Okay. Mengifika emakhaya ugogo ngimtshela ukuthi gogo nginenkinga kanje ekhaya eShowe lapho ngihlala khona. So ngimtshele gogo nginenkinga kanje ngimbalisele nje ngenkinga yami. Ngimtshele ukuthi nginomuntu olokhethi ngimbize ngoma, ulokhethi uyumama kimi and akafuni ukuthi ngimbize ngelinye igama. So besacela ukuthi ungitshele kwenzakalani ngabe lichaza ukuthini leli phupho. Ayasho ugogo ethi akanalo ulwazi ngephupho elikanje, ngabe uyasho ukuthi mhlambe uma kuwukuthi uma wami usewashona ngabe uye lo lokho engivakashele emaphupheni. Angibuze ethi unaso isithombe nje kodwa saloyo muntu ekhanda ukuthi umuntu kanjani, ngimchazele ugogo athi hawo yazi nginengane la incane elama uma wakho. Ngicela ukuthi ngikutshengise yena ngoba ngendlela umchaza ngayo ngathi uyafana nalo omshoyo. Angitshengise isithombe mengithi ngiyabuka isithombe uyena ngqo lo muntu ohlele efike emaphupheni ami othi ngimbize ngomama edlala nami engiphi izinto. So ngithi mina gogo wafana naye pho lo muntu lo engilokhu ngimphupha njalo. Ethi hayi udade wabukwama wakho lo okungenzeka mhlawumbe ukuthi uyakukhumbula phela naye wakwashonelwe ingane so ngenzeka ukuthi uyayithanda ingane ngoba lokho ekuvakashela emaphupheni. Okay. So akuzange kuze kupheleke lapho cause ngangicurious ngifuna ukwazi ukuthi kwenzakalani cause lento lokhu iyangihlupha wayezofuna ngimbize ngomama ngibe nginayo umama okhona engihleli naye. Ngihambe ngesibhedlela lapha umama angibelethela khona eEdington. Mengifika esibhedlela ngiphathe yona i-ID number yami ngenza i-research. Ngiqamba amanga nje ngithi into yesikole ngizowenza into yesikole ezingenza i-LLB esikoleni. So ngicela ukuthi ngenze i-research ngenze ngayo i-ID number yami. Mengifika esibhedlela mengithola ama-record ngithola ukuthi umama i-date of birth yami nosuku umama azala ngalo. Mengifika lapha ngithola ukuthi
umama akazange ayibelethe ingane isaphila, wathola ingane isithule. So kwangixokisa umqondo kakhulu lokho, ngifuna ukwazi ukuthi kahle kahle yini le yenzakalayo. Wathi kuzothiwa ngatholwa sengithule mina cause nakho ngiyaphila ngikhona. So ngifuna ucacisele ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi kuthiwa ngazala sengithule, ngabe kwakwamawele mhlambe mina ngaba eliphilayo yena kwaba iwele la mhlambe lashona, but umama azangitshela ukuthi ngaba newele, and kwama record ngabe ngabona ukuthi khona iwele lashona kwaphila mina. And our correspond i-date of birth, mina ngazalwa ngoJune 20 but umama isitifiketini kubhala ukuthi ngomhla 22 June. So angazi ukuthi kwenzakalani. So njengoba ngifonele namhlanje la ingoba ngifuna ukwazi ukuthi umama ngabe uyena yini umama wami ongizalayo. Yo, I'm sorry. So wena unakho ukusola ukuthi lo mama ohlala naye akayena ubiological mother wakho? Yeah, nginakho ukusola ngoba uma kuwukuthi behambile beyile kababa kunezinto ezenzekayo zomsebenzi yezulu, ngike nginga-include mina kulezo zinto. And umama ngisayingane oyinokuqamba amanga ethi ngiyagula, khona into wrong, ngize ngikwazi ukuhamba, ngizosala, khona umuntu endlini okhona unokusiza siza. So ngikwazi ukusale naye behambe bobabili, but mina ngingahambi. And kuyo yonke imicimbi yesiZulu eke yahanjwa yayoyenziwa kababa, angaze ngaba khona. Umama uhlele nendlela yokuthi ngikwazi ukusala. Imake uma lo hlala naye uthi uphu ubaba wakho ke? Ubaba wakho mawukuthi yena wena uma wakhe angithi. Ubaba wakho uthi uphi yena? Ubaba ukhona. Uyaphila? Ubaba lo ngizalayo. Oh uyena lo nga include entweni zakhe, kodwa wena menihleli naye injani relationship, ubudlelwane right? Ngingathini nje ingane nobaba kodwa nje awuyifili ukuthi leyo ngathi bond le ekhona. awufili ngathi nje uyena ngempela? Angifili ngathi ubaba wami ongizalayo ngendlela okwenzeka ngayo, cause ngisakhula ngangeke ngibone ezinye ingane nobaba baze esikoleni, eyami neyababa lo engihlala naye ayikho yona right. Like I'm trying to think ukuthi ubaba mengayena wakho ufila kanjani, I don't know. So ngokulalela kwami inkulumo yakho nginento ethi mina wena njengamanje imizwa yakho ithi umama ohleli nayo lo biological mother wakho, othi uyi-biological mother wakho rather akuyena, uney'nsolo ey'njalo. Ngokulalela kodwa I'm not sure if lento engiyishoyo i-correct. Yebo, ngichaza njalo. So basically ufisa sikusiza ukuthi sibize umama lo okuzalayo othi uyakuzala, achaza ukuthi uma wakho ngempela mhlawumbe asinikeze ufakazi obuzokwenza ukuthi u-understand ukuthi uma wakho mhlawumbe mekuwamaphupho nje athize. Yebo. Uqale nini ukukholelwa kumaphupho akho after ugogo ekhombisela lesasithombe asubona ukuthi hawu lento oyiphuphayo kanti umuntu oyiphuphayo iyafana nale kodwa manje ngenzeka kanjani ukuthi I'm trying to think olana ukuthi ugogo akutshengise ingane yakhe futhi because ugogo wangithi naye uzala your biological mother lo hlala naye. Yebo. So ngenzeka kanjani ukuthi kubo dadewabo lo mphuphayo aboma wakho noma mhlawumbe iphupho mhlawumbe li-interprete ngendlela ehlukene? Lento nami ngizama ukuyithola ngoba eqinisweni bengakholelwa emaphupheni, but izinto ezenzakalile nokuya kugogo engibonisele sasithombe salo muntu esifazane ehleli ngimphupha engitshela ukuthi uyumzali wami, nokuya esibhedlela ngithola ukuthi uma wangiteta but wangiteta sengishonile, i-date engazalwa ngayo ayifani futhi ne-date yena abeletha ngayo. So into exubene, so ingakho ngifuna ukuthi umama lo engihlala naye uthuma wami afike ezongichazela mhlambe mekuwukuthi ukhona lana kunabantu uzoshawa nembeza afuna ukukhuluma iqiniso ngoba angikwazi mina ukuthi ngimconfront because uma wami ungikholisile, so ngeke kuze kube lula ukuthi ngivele ngimconfront ekhaya ngimbuza ukuthi uma wami nami ngingenayo i-proof enkulu into ephathekayo ngoba amaphupho nje nezinto engiyihlanganisile. So awukazi umtshele lutho nje nge-research yakho leyo oyenza? Angikaze ngimtshele lutho, bengizenzela nje mina eceleni. Uqala ukuphupha awukazi washare amaphupho naye? Ngake ngamtshela. Wabanjani mhlawumbe? Washo wathi ngingawanaki amaphupho, ngakholelwa emaphupheni abakholelwa emaphupheni, so iphupho kuba yiphupho.
Ya, cause waze wangitshela nokuthi ngingayidli into engiyinikwa umuntu ephupheni. Into ekanjalo nje wathi kodwa nje ngikhohlwe lento mhlawumbe into engiyicabangayo ngalokho ngicabanga into engasile. Also ngifisa ukwazi before mafika bunjani ubudlelwane between you and nalo mama ohlala naye nje ngaphandle kwazo zonke lezi zinto. Uma You feel loved. besisa right isikhula kuwumama nje nengane ngimthanda njengomzali. After ukuthi ngithole lamaphupho and uyanginqanda ekutheni ngikwazi ukwakhuluma naye. Kube ngathi angazi khona into ayifihlayo noma kwenzakalani kodwa nje akukho right. Nanokuthi ke vele nje kuba singekho right ekhaya kwesinye isikhathi uke nje enza izinto ngendlela engayiqondi enokuthetha engithethisa kodwa nginganaki ngiye ngokuthi ngoba vele umzali ayithethisa ingane akunankinga kodwa nje ngathi khona uqhelelane selukhona asekho lo lathando lo lengane nomzali. Ngiyakuzwa. So ugogo usaphila? Ugogo usaphila ukhona emakhaya. Usemakhaya. So umtshelile ukwamtshengisa yena mhlawumbe ukuthi khona into oyisolayo uzange umtshela wagcina ngombuza amaphupho. Ngagcina ngokuthi ngimbuza amaphupho ngangamtshela ukuthi ngisolani ngisho ngihambile ngesibhedlela ngizange ngize ngimazisi ngoba ngifuni naye ukuthi cause usemdala ugogo ngifuna ukuthi acabange izinto eziningi ngoba ngitshela nomntana wakhe lo ngekho sewashona so ngifuna ukuthi acabange izinto eziningi. Yo, hayi okay Sandra sama senzeni kanjani singasimosha isikhathi. Mina ngicabanga ukuthi ama-answers amaningi soba u2 cause nami njengoba ngisistory sakho ngiyabona ukuthi anginawo ama-answers. But mhlawumbe more questions singakwazi ukwabuza yena uma azama ukuthola uma abe khona la and then sombuza ke imibuzo sibone ukuthi sogcina silitholile iqiniso futhi iqiniso kuzoba yinto ozokwazi ukuthi uyamkele like angifuna ukwazi nje from you if angakutshela ukuthi yena awuyona ingane yakhe ungazizwa kanjani mhlawumbe athi wak-adopt. Yo. Cha khona ngizongabi right ngoba khathi ngiqala nje kuba namaphupho ngimtshela wangitshela ukuthi into engamele ngiyinaka ngazi noma izama ukuvikela mina ngoba ngisayingane mewuthi ngi-adoptile kodwa wangikhulisa ngilento engiyona namhlanje ngakhuliswa yena. So mangazi kodwa nje ngifuna ukwazi ukuthi kwalona iqiniso wayekade ngifihlelelani sikhona nizathu ukuthi ngifihlele iqiniso. And also mengasakutshela ukuthi yena usithola ukuthi hayi ngempela uyi-biological mother wakho. Yo. After yonke lento seyenzile mhlawumbe veze ufakazi asho ukuthi ayikwenzeka iphutha because naseyibhedlela bayawenza amaphutha mengicabanga. I'm not sure that is why ngithi mengicabanga because I've never been in that experience. I've never experienced anything like that kuthiwa esibhedlela kwenzeka iphutha. So if ever ethi yena yes wena ingane yami nginobufakazi asho ukuthi ayisibhedlela khona into kanje wayenza kanje unesi washo ukuthi ngathi akunankinga ngasemisa kanje uzozizwa kanjani. Yo. Fanele ngiprepare phela mfethu yabo ama-possibilities ayo yonke lento. Ukuthi mhlawumbe khona into engekho right ekhanda lakho ucabanga kakhulu overthink. Yeah. So cabanga kanjalo. Ngingacabanga ukuthi ngumuntu ocabanga kakhulu. Nanokuthi nje ngingadomala ngoba ngikusaba right isimo phakathi kwami nomama cause ngimcabangela nezinto ebhedayo engekho right. Kodwa khulileka so provider ngama-therapist I think azokwazi ukumsiza understand ukuthi lezi zinto zonke meqhamukaphi njengoba duze wenza kanindlela wenze ngayo. Uzokwazi ukusizakala and uzokwazi futhi ukuphinda akuxolele. Anyways asingasimosha isikhathi awuthi ngenze kanje. Mbukelo weBlack Life TV nje obulizwa kuDabo sisomncane echaza ukuthi hey unomzali wakhe omkhulisayo ekhaya. However unamaphupho abanawa strange ebona umunye umuntu wesifazane ofika amdlalise methuthi yena noma athi auntie athi no ngibize ngoma wami waze wahamba waxoxela ugogo ngaleli phupho kodwa ugogo uthe mesefika emxoxela ugogo ube semtshengisa isithombe salo sisi then lo sisi uyena lo ahleze embona emaphosheni so girl uxayekile usisi omncane wahamba wenza research njengomuntu ofundayo ke wahamba wenza research abantu bama LLB wasebahamba wathola ukuthi i-date ayazalwa ngayo ne-date uma wakhe lo ahlala naye ambeletha ngayo esibhedlela ayifani and uma wakhe kuthiwa ingane ayibeletha yashona kodwa ake singasimosha isikhathi ake sizwe from umama ukuthi ngempela lo Dabo uzothatha kanjani and also uzosinikeza yini indlela yaphambili asameni somlando umama sizikwazi siyivale kahle le ndaba sizwe ngempela ukuthi ngoba ijuice yona bafethu ungabusasuka uma ukuthi womile ufuna ukuphuza amanzi gijima ngiyolanda umama. Kulo
kulonyaka kukulonyaka zijike kakhulu izinto ingabe ubaba wengane akafuna ukondla khululeka ungakhathazeki izinyembezi zomntwana zizomenza ikhiphe le mali uthatha izinyembezi zomntwana uyihlanganise nalo muthi obizwa ngezinyembezi zomntwana ebese uyawukhulumisa njalo mayithola imali uyohleze ecabanga ngengane yakhe kulonyaka bazoyikhipha le mali ufuna ukwazi utholakala kanjani sondela mzala ukuze ufake i-order lakho babhalele noma bafonele eBlack Life Traditional Pharmacy u-062 219 7748 adeliver noma ngabe kuphi. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Welcome back mbulekeli we-Black Life TV on a beautiful episode of Izinkinga Zomndeni with myself Mlangeni Magasela. Alanda washezi usibhalelile-ke bafethu wachaza kudaba libeke ithebeni salibuka ngase ngiyacela ngathi hamba uphuza amanzi bafethu lo daba ngathi lithe uqina singasimoshiki isikhathi kunoma wamehlela eduze kwami sawubona njani? Ngiyaphila sesibona unjani? Ngiyaphila nje bathe sengishilo Mlangeni Magasela from Black Life TV sibhalele uAlwand. She's your daughter, right? Yebo, indodakazi yami. Yes, sithando. Ngicela bandla ke singasimosha isikhathi ubingelele umbukelo weBlack Life TV uzisho. Ngiyabingelela ababukeli beBlack Life TV. Igama lami nguSindi Makhathini. Ngihlala kwaMashu. Okay, sithando sami. Asingasimoshe isikhathi. Nangu Alwand. Alwande, chazela umami ukuthi indaba usibhalelile Black Life TV. Ngiyathemba ukuthi uyaphela mama, ngiyaxolisa ukuthi ngikubize kanje ngingakazange ngikwazise. So izathu sami sokuthi ngikubizela namhlanje ingoba ngineyinkinga esikoleni akusahambi kahle. Nginamaphupho and lento ingivimba nasemsebenzini wami esikole because ngilokho ngicabanga yona akusafiki nokuthi ngiconcentrate manje and ngake ngakuchazela ngisemncane ngamaphupho ebengike ngibe nawo mayelana nomama. Otlema ukuthi uma wami ongafuni ukuthi ngimbize nangamanye amagama ngimbize ngoma. Ngiyacabanga ukuthi uyakhumbula ngisemncane la ngenza ugrade 9 ngake ngakutshela ngaleli phupho wangitshela ukuthi ngingayinaki indaba zamaphupho kanjalo but lento inokuqhubeka iyanda kunokuthi iyeke iyanda yaqhubeka yenzeke and singiphazamise izintweni zesikole. So okunye ngifisa ukuthi ngikutshele kona ma ukuthi ngike ngahamba ngaya eArdenton esibhedlela la wangibelethela khona. So mengifika khona ngafike ngathola ukuthi i-date owangizala ngayo ne-date engazalwa ngayo mina ayifani. So angazi ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi i-date yami ongazala ngayo ithi umhla 22 June but ngifike ngayithola khona esibhedlela ithi umhla ka-20 and bangitshela ukuthi wazala ingane yesivele ithule. So angi-understand ukuthi konke lokho kwenzeka kanjani. Bengacela ukuthi ungicacisela mhlambe ngifisa ukwazi ukuthi ngabe uma wami ongizalayo noma mhlambe khona izinto ezenzeka. Mina Alwand angiyazi yonke lento okhuluma ngayo ngani yami. Mina ngazi ukuthi indodakazi yami. Lokho uthi uhambile owenza ama research wahamba uyaphupha okay wangitshela impela ngamaphupha akho. Kodwa ke lento oyiphuphayo nje into engekho. Ngoba ngisho nobaba wakho uyazi ukuthi uyindodakazi yethu. Ugogo emakhaya eshowe uyazi ukuthi uyindodakazi yethu. Umakhelwane akekho umuntu owake wathi asikuzali. Lento nje osudane nje usuyayisheshisa ubungeza ingane iqala kumina uzongitshela ukuthi usucabanga ukuthi uzokwenza iresearch ukuthi noma ukhulume nobaba wakho ufudane nje wasukelela nje wahamba waya esibhedlela. Mina ngiyazi lento okhuluma ngayo ngani yami. Mina ngazi ukuthi indodakazi yami. Ngiyakuzwa lokho. Angiyazi nje inhlobonhlobo angiyazi. Ngisho nobaba wakho nje besebenzela kude nje buya kupheleni kwenyanga. Uzothuka kabi ukuthi mangasezwe lezi indaba ukuthi wena usuhambe wawenza ama research ukuthi yena asikuzali. No akasho kanjalo ma ukuthi animzali. Inkinga into emhluphayo amaphupho. And vele nami ngihlapha ngicishe ngifane nawe ngene umuntu okholela khona amaphupho angicatha amanye amaphupho but iphupho kumele liba uvuka nalo likuhluphe nawe iswelisho something even uJoseph waphupha bakwethu yabo. So I think amaphupho akuyonto esingayibalekela nje leyo ukuthi kuyenzeka omunye umuntu aphuphe but nje ubusuchazile futhi sando sami ukuthi yena
iphupho ngoza lisho ukuthi ingane yakho na akasho ukuthi awuyena uma wakhe but ufuna ukubuza ukuthi pho yini enza ukuthi unayo enye mhlawumbe enye ingane mhlawumbe uthi ufuna ukuthola into kanjalo eyake yashona same year uzalwe nini Alwanda Wazalwa umhla 22 June unyaka u-2004 2004 ngomhla ka-20 June wakwashonelwa ingane wena same yonke into ID yonke angakaze ngishonelwe ingane uyena kuphela nje Alwandi akuzange ngize ngiyithole enye ingane nje uyena kuphela nje engamtholayo kuze kube manje ngamkhulisa wafunda noma bengingaphiliki impilo ekahle bengisizoyena ubaba wakwami ukuthi kuyena usebenzayo uyena nje osenzela yonke into manje uyangixaka mayise ngiqhamukela nalezi zitori engazazi okay kuma wakho nibangakhe isithando sorry ukudla kuhlala emadrivini khona udadewethu owashonayo umdala noma mncane kunawo muncane kunawo sewashona yebo sewashona wayisima kanjani wayeshadile wengashadile wayeshadile hlala nomnyeni wakhe eBhalitho eyiphilela nje impilo nje right umnyeni wakhe nje umuntu nje wayiphila impilo right oba nomnyeni wakhe nayo sewadlula emhlabeni how shame sorry usisi wakho naye wadlula yebo sinosisi wami wadlula waba ne-depression neqhamuka wazi inkinga zomshado hayi mhlawumbe wakuyinkinga zomshado ngoba phela wayengayena umuntu owaye open waye umuntu nje othulayo yengathanda ukukhuluma kakhulu ngezinto zakhe ushona nini usisi wakho usisi wami uno-3 years back eshonile okay kwasekulandela ke umyeni wakhe shame sorry and uma usemakhaya ishowe so uma nje ayikho into akaxoxela yona ukuthi na ingane iphupha umuntu because angazi noma yazini wamchazela ukuthi lo muntu wamphupha athi mutshengisa ugogo watshela ugogo ngalokho akusendela isithombe sama wakhe because wayethi memchaza wavela waletha isithombe sasisi wakho njalo amenza usay bengakaza zangitshela uma ingakho ngithi ukuthathelaphi lokho ngoba ngiyaqala ukuzwa ngaye ngaze ngizwe ngisho nangelinye ilunga lomndeni likhuluma nje ngakho noma mhlambe ke amahemhem ukuzwe nabantu omakhelwane bakuthanda ukukhuluma mhlambe ke ukuba mhlambe sengike ngezwe ngakaze ngizwe lutho nje ngiyaqala nje ukuzwa ngaye manje usisi wakho wayengenazo ingane naye emshadweni usisi wami cha wayenganazo ingane emshadweni washonelwa ingane nini khulelwe kanye kodwa yona ingane yashona ngomhla ngoJune hayi ngikuzwa mina yabo nje angidida ke nje manje Alwanda noba uthula nimithi kanye kwadlula unyaka mangafundisi okay kwadlula unyaka Alwanda siqaleni phansi udadweni lo owayeshadile eBhalitho lo phushwa ingane nama nginakhisho kodwa uthi wayemechazela ugogo wathi lo muntu omphuphayo wase efana no wamvezela uthi akanje uthi Alan correct me wena Alwanda makuthi wrong yebo kunjalo wasithi yena hawu uyena lo sisi ngenzeka phela ngoba udadweni nayo Alwanda ufana ukuthi ingane yakho but umbuzo wami ukuthi yena uthi yashonelwe ingane yena yamshonela ngamuphi unyaka angisakhumbuli kahle sesithi kwakuwumuphi unyaka sizama ukufonela ugogo ukuthi phela fanele sithole wena kwazi uzwa ugogo azangitshela ukuthi washonelwe ingane wakwaba nengane umamkhulu wakho naye ngangaze ngize ngene kulawo ma-details nje wangitshela wathi ingane yakhe le iyona le lama yena umalo bengaba ngcono kuthiwa-ke naye kumama-ke ukhona-ke asho-ke naye-ke ngoba phela akakazi ugogo mina sangifonele noma mangifikile ekhaya angitshele ngalolu daba njengoba ngisho nje ngithi ngiyaliqala namhlanje yayinjani relationship yakho nosisi wakho hayi besizwana nje kahle singanayo nje ingxabano besizwana nje kahle nodadewethu ekhulelwa umbheke esibedlela ngaleso sikhathi ebeletha ngambheka wawusubelethile nawe noma ungabelethi ngangakabelethi mina ngangakabelethi wabeletha aqala kunawo uyena wabeletha aqala kunyanga umunye unyaka wena komunye unyaka kodwa kwakuwuJune
naye wabeletha ngoJuni kodwa iminyaka ayifani kusho ukuthi yena u-2003 mina nje ngabeletha ngoJuni ngoJuni mhla ka-22 ngo-2004. Yabo lo June 20 uStakhile Olimini wazi ngekhanda. Kodwa ngisho kami angizile kuzothini. Ngoba phela I don't think ukuthi angazi but ngizama ukusiza uAlwanda njengomuntu osibhalelile ukuthola iqiniso ukuthi mhlawumbe yini engabe izathu ukuthi alebe phupha lento enosisi wakho ashonelwe ingane kodwa musuthi iminyaka ayifani mhlawumbe ke ngifuna ukugxila kuyona kakhulu kuyenza ke nesibedlela kuthiwa umuntu because wonke umuntu ngicathi yaba khona ifile nami nje yoba ngunguma okuhle mangihamba kufuna ifile ya o lapha yana bazoyithola ukuthi wena Magasela wazala ngo-2002 kuyenzeka yini kube no mhlawumbe kuthiwa ngithi ngizalile kuthiwa ingane ishonile. Ngenzeka ngoba nangu udadewethu phela yakhe ngithi yashona. Yashona ingane kadadewethu. Yangcwatshwa uhulumeni. Azange singcwabele thina. Yangcwatshwa khona esibhedlela. Indaba engcwatshwa uhulumeni erich kwakhe ehlala eBhalitho. Angengazi ke sisi. Hayi sisi. Cela usixoxele into esifuna ukizwa. Sengilinde wena. Kuyonke inkulumo yakho ngiyabona ukuthi uyazama ukukhuluma izinto eziyiqiniso. Kodwa mina I'm sensing into engahlali kahle. Ngizokuchazela ukuthi inenze ukuthi kungahlali kahle. Eyokuqala ile ukuthi udadewenu awusamkhumbuli kodwa ukuthi wabeletha nini. Ingane yakhe yashona wawumbheka nawe ingane yakhe yazalwa ngomhla 20 uAlwanda wazalwa ngomhla 22. Iyiphi ingane yazalwa ngomhla 20? Eyakho noma uAlwanda? Hayi sisi ngicabanga ukuthi ngoba lento eyomndeni. Impela singenelela nemindeni. Sifonele ngoba eyomndeni. Ukuthi kumele ngixhumane nomnyeni wami, ngixhumane nanogogo kaAlwanda. Sihlale phansi, sikhulume nabo. Ungigabhe mina. Hayi ngoba ngigabha. Wenzani? Angiyiboni ukuthi into esingafudane nje sikhulume nje. Okay. Ngebhadi usesebenzisa upetroli, safika la, sibhaleliwe, sike sahlala nje sayibuka miningi ngaba malokhu ama-emails angenayo. Senze follow up, sakhuluma noAlwanda, sabona ukuthi lo daba libalekile ukuthi simsize uAlwanda. Njengamanje nje awukwazi ukungiphindisela emuva. Njoba nje usho kahle uthi lo mndeni nami ngiyakuvumela and yabo nje igama lesho wethu izinkinga zomndeni. Kusho ukuthi njengomndeni niyasidinga thina eziBlack Life. Ngizele khona lokho ke la. Into engizongisiza ngayo wena sithandwa sami salusisha indaba uyixoxele kuzoba lula kakhulu nokuthi lento ofuna ukuyitshela umndeni umkhwenyana wakho mase ekhona ebuyile nogogo esebuyile eshow ngoba angicathi futhi nogogo uthi umxoxela ngokusensa kwami kodwa angazi uyoquleka mhlawumbe uvuka ushukela. Salusisitshela ke Alwanda uyafisa ukuthi sihambe akhulume singekho mhlawumbe sizwe ngawo. Cha ngoba bese nginibizile bengathanda ukuthi noma yena afuna ukisho ayisho khona lapha. Siyabonga. Ngokukhulu nje kuyithoba sithandwa sami sixabana. Alwanda ndodakazi yami ngithi uyazi ukuthi ngiyakuthanda. Uyakwazi ukushila uthi umkhulise kahle impela. Ngikhulisile. Ngizamile ngawo wonke amandla ami ukuthi ufunde uzobe la ukhona. Noma bekunzima kodwa bengifuna nje ukuthi impilo yakhe ifane nazo zonke ezinye izingane. Uyingane kadadewethu Alwanda. Ngaba nenkinga sengizoteta. Ngashonelwa ingane. Ngase ngiyabona ukuthi umnyeni wami kade ayifuna ingane ngayitholi. Bese ngayithola nje. Nalokhu ngazi ukuthi kanjani. Ngase ngabona ukuthi hayi kungcono ngingitshontshe. Kwaziwe ukuthi udadewethu wabeletha ingane yashona. Umnyeni wami naye akakwazi lokho. Ugogo akakwazi, akekho waziyo nje emndenini. Imfihlo yami, bekuyimfihlo yami nje ngedwa. Kuze kube manje ke nje usobhalele la kaBlack Life.
usuze wathola ngamaphupho ukuthi uyakufikela udadewethu. So kodwa-ke ngeke kuphela ukuthi wendodakazi yami ngoba ngikukhulise njengengane yami. Kodwa Alwande nje bekutshela amaphupho wena usubona ukuthi mhlawumbe ngenze ukuthi udadewenu ufuna ukwenza amasayini ukuthi wena uzalo yena. Kona engitshela ngabona ukuthi hayi kuyikona ukuthi useyaveza ukuthi ubani uma wakhe. Kodwa wangalula ukuthi ngisho ukuthi hayi Alwande wengane kadadewethu. Angifuni ukwazi kwenzakala kanjani ukuthi ngoba mothise iminyaka ayifani. So kusho ukuthi nabeletha ngonyaka owodwa. Uba wena ingane eshonile wena. Sabeletha ngonyaka owodwa. Ngoba phela bengalikhuluma iqiniso nje bangithi kwadlula umunye unyaka. Sabeletha ngonyaka owodwa. Ngenyanga eyodwa. Mina yami washona ngomhla ka-20 June. Ngahlala ke esibhedlela. U-Alwande kumakho wasebeletha ngomhla ka-22 June. Kwase kuyila ngithola khona ithuba ukuthi ngikwazi ukuthi ngimtshole. So wena ma ungitshela ukuthi owena imbangela eyenza ukuthi uma wami ongizalayo eshona ngoba kade uchaza la ukuthi washona ngedepression ngenxa yokuthi walahlekelwa umntana. So ngamanye amazwi uchaza ukuthi wena wabulala uma wami. Uzama ukungitshela ukuthi wena wambulala uma wami. Angimazi uma wami, angibazi abazali bami ngoba ngimdala ngimngaka. Kanti wena wabulala abazali bami. Ubaba ka Alwande lo wayishade noma kuphi yena? Washona emva kwamaka Alwande naye. So ngitshela ukuthi yonke leminyaka ungikhulisile kanti uyalazi iqiniso lifihlile. Abazali bami abekho namhlanje emhlabeni, angibazi abazali bami. Angilazi uthando lama wami wangikhulisa ngenxa yokuthi wena wabulala abazali bami. Awunabo abazali ngikhona nobaba wakho usakhona. Kanjani ngoba usiyena uma wami wangizala? Ngangizophelelwa umendo. So umendo wakho ubambe ngengane ngayona yakho. Wabukisiswa wakhe igula eSafarisha. Yayingekho enye impilo sisi ngoba ngangingasebenzi, ngingana income, nginganalutho. Njengamanje umkhwana wakho mesethola ke lolu daba uzozizwa kanjani? Usuzoba nayo impilo manje after this? Angeke iziphi khona. Wazwana ihlungu. Kusisi wakho nje kakhulu. Kodwa ngimthandile, ngimkhulisile. Kodwa ufuna abazali bakhe. Ukhona uthando ngoba ungihlukumezile. Uthini ngalamaphupho ebengihleli ngiba nawo mina ngikutshela ukuthi nginenkinga kuyimanje esikoleni izinto ayihambi kahle ngoba bengafocusile yonke into ebiyenzeka yonke lento eyenzeka la yenzeka ngenxa yakho kanti uzongitshela ukuthi ubungithanda, uzongitshela ukuthi ubumzali wami. Ungikhulisa ngoba ungikhulumisela ufuna ukufisa ihlazo lakhe ngithi hayi ngoba ubungithanda wakungithanda nasekuqaleni. Sorry. Okay wangithanda nasekuqaleni. Ngiyakuthanda nje kuyimanje ngiyakuthanda. Uthini ngowami umzali? Mina uthando lo wami umzali ulibeka phi lapha? Ulibeka phi lo wami umzali uthando? Anginalo uthando lama, anginalo uthando lababa, ngibaza abazali bami. Uthando lama unalo uthando akanalo. Umzali wami, awusiyena umzali wami ongizalayo. Nto uzowenzana umyeni besazi singana kuyona yakhe sezoqhubana nempilo kaAlwande. Ngokufuna ukuwina indoda nje, ngokufuna ukuwina indoda. Kodwa phela ke makuthiwa ke uyangishiya ke kodwa ngizoqhubeka ngikhulisela uAlwande. uAlwande olimele. Uzomripha kanjani yonke lento osimosha impilo yakhe? Unabazali bakhe ngabe uphila impilo eright ngenxa ukuthi wena ufuna ukubamba indoda wathatha ingane wahamba wohlala nakamasha ngabe ihlala eBhalitho. Iqiniso lelo likhipha lizombuyisana abazali bami. Ubulala umama. Umama akekho emhlabeni namhlanje ngenxa yokuthi washona ngedepression ukuthi angisekho mina emhlabeni ngibe ngikhona. Ngenxa yokuthi wena ufuna ukufeza ezakhe izifiso ngami. Wathatha amandla akhe. Uma wakho benempilo eright ephila kahle. Enakho konke mina nginganalutho. Umona lowo. Ingane yakhe ishona kanjani ibulawa yini awuzange ngithole esibhedlela? Uthola counseling. Ayizange zikwazi ukuphefumula kahle. Emva kwalokho angiphinda kaye ngabathola abanye abantwana kuze kube imanje. Sandwa sami, you need healing, you need God, you need therapist, you need everything, yes. Into yenzile ihlungu esikhulu. Ungabe nanembeza.
uhlale nje yonke leminyaka kuze kushone nodadweni umazi ukuthi ubulawa ukuthi walahlekelwe ingane yakhe Ngiyayixolisela ephilayo. kakhulu. What if igazi lalimtshela ukuthi ingane yakhe iyona le? Babunjani ubudlelwane but angikwazi manje ukubuza ama questions to Alwande nje bese sesimene nje. Because I'm sure wayithi membuka umbone ukuthi nangu uma wakho ngampela kodwa uyithulele ngathi unesibindi Ntombazane. Unesibindi yezo. But lento le icala ke so unfortunate kuzofanele sivule case on this. Wantshontsha ingane, untshontsha lokho. Cala liboli. Njobe ingane senza ama research yathola ukuthi washonelwe ingane yona kodwa yona iyaphila. Hayi ngiyaxolisa kakhulu. I hope Alwande uzothola ithuba ukuthi axolele mekuqhubeka isikhathi yezo sithando. Yeah. But I think now you need healing kuningi okungekho right ofanele ukulungisa with ocwepheshe and noNkulunkulu wakho more importantly. I'm so sorry Alwande usuzula iqiniso ngisaba nokubuza ukuthi uzizwa kanjani manje. Uyaqhaqhazela ngisho uqhaqhazela. I'm so sorry yes. So provide ngocwepheshe yes but kufanele livulwe icala then we'll take it from there because isono nje ukuthi utshotshelwe untshontshe uma wakhe iphila azashone wena wazi ukuthi kushona umunye umuntu kanti kushona umakho okuzalayo. Ngiyivule case. Futhi nje ngibona ngathi maningi izinto engahlangani. Uma esusisi wakhe ushone 3 years ago wena waqala ukumphupha lo mama usakhula. 100% mengase sithola ugogo angasitshela ukuthi noma usalisitshela iqiniso washona nini kwaphela akakwazi Alwande ukumphupha ena9 years wena uthi mephila 3 years back. Hayi kwasekada sho. Ingakho ngithi nayi ngadinga ukuthi ngihlale phansi noAlwande Nocwepheshe futhi. sikhulume nje kahle ezumndeni. Please do. Sorry siswami yes sizozama ukusiza and then we'll take it from there sobona ukuthi ugcina usizakele kanjani. Njobe izwela ke bukelwe Black Life TV kusiqephu sethu sithi izinkinga zondeni. Yo laze labunzima kudaba lo Alwande ukuthi abazali bakhe so unfortunately lo mama lebemphupha uma wakhe biological mother and uma wakhe lo ade ehleli nathi ecathi biological mother wakhe memfihlelele sonke lesikhathi and nakona ukuthi udade wabashona kudala luthi ushone 3 years ago nathi sazi ukuthi 3 years back so nathi sithi hayi kusho ukuthi ke ngenze angabuyini kodwa kuseqinisweni ukuthi Alwande wantshontsha samncane that is why I date of birth yakhe ingafani ne date of delivery kamama wakhe lo athi umzala biological. Mina uMlangeni Makasela ngicela siphinde sibonane on the next episode. Ngithanda ibhadi. Please make sure you do subscribe, like and share. I'm out.